Yeka. Yabona icoach ephakathi yami, beqala phansi. Thina change, yabona if the coach barusot basozenza kanje. Wawina 3 seasons. Basa kabona iprofile yakhe right wenzani? Wahamba. Injalo. Ifuna masende lento. Ala masenda msekashwabe. Ngiyethemba ukuthi ke ababukeli bayibonileke lapha ivideo kaBobby Mtaung. Le video isuse ukukhulu ukukhuluma lapha ku social media kubalandeli bayo ke lapha iKaizer Chiefs nakubona ke futhi abalandeli beOrlando Pirates. Babhorekile ke abalandeli bayo Orlando Pirates, babhoreke into lapha eshiwo nguyena kuBobby njengoba kuyizweleke kuyivideo yena kuBobby eveza ukuthi ke ifika ucoach wayo Orlando Pirates uJose Rivero uyahamba ekupheleni kwayo ke lesizini iPirates ke izoqala phansi and sibonile ke vele ke indaba beyitrenda and confirmiwe ukuthi ke yena kuJose Rivero ngenzeka ke ngempela eshiyeke lapha kuloku iBuccaneers ekupheleni kwayo ke lesizini. Ama fans eBuccaneers athika kaphume indabeni ke ithinta iOrlando Pirates bathika kanake indaba zakhe indaba ke lapha zeqembu la kubo okuyiKaizer Chiefs. Kanjalo ke futhi ke nabalandeli bayo ke Kaizer Chiefs abanye ke babhorekile lapha ku social media babhorwe into ke shiwo yena kuBobby lapha kuyivideo ngenkathi kuBobby ethi ke bona abashintshi babuza kabalandeli ukuthi ke bathi akashintshi kanjani ekubeni kunabhenza amaphutha iChiefs kuyadliwa kunalokho bayasho ke futhi abanye ukuthi ke iChiefs ngeke iziye indawo kusakhona kuNabi. Abanye babalandeli bathi ke uNabi akal understand ke ibhola la eSouth Africa kodwa ke kunabalandeli ke abawathandile ke lapha amazwi akhe kuBobby akuleya video ngenkathi ke uBobby ethi akashintshi bathi ke vele uNabi udinga ke isikhathi lapha kuyiKaizer Chiefs kusa early ukhanda ke lapha iqembu lestrong abamnikeke isikhathi. Kunjalo ke mbukeli yizo ke lezi indaba ke sematheni indaba kade ngikuphathele zona ezitrendayo cela ke mbukeli ungakhohlwa ukuthi ke ulike and you subscribe ake ngithi ke nje danke ngiyazi bongela.